nina bekashana kwamenze yaphuza umlazanga meva nina bendlondle no Phaphe Khanda enhlana sazansi ezifundazweni zethu zonke ekhona eningizimu Afrika sabingelela le Black Life TV igama lohlelo ke izimpande ezama Africa igama lami King Sithaka ngolapha kaluqa insizwa ke zethi Sithaka seyishaya imponyela mfaka amancinza kancane ayidedela into mbambi yesokona ebhambathi emhlana amagwala ngiyabingelela nganza ukuthi ngithemba ukuthi nikahle niphilile yonke impilo nje yenu esasimeni sasicengeni ngolunye ulimi kwaze kwayintokozo ukuphinda sidabule sihlangane sonke sizodingida indaba eyihlubudlu bekhasini ke kubantu abathile babafuna ukuzazi nokuzizwa ukuthi zihamba kanjani njengoba sengishilo igama lami King Sithaka le iBlack Life TV izibande zama Africa igama lohlelo asingene ke sizwe ukuthi namhlanje sizokhuluma ngani makwenze njani yazi lolu hlelo sikhuluma ngezinto ezahlukahlukene ezithinta abantu nokuthwala nokuhamba befuna izinto ezithinta imithi nokunye kuseceleni kodwa ke before sisho lokho ufuna sazi ukuthi konke okukhulunywa la noma okukhulunywa umuntu osuke ezivakashele ahlanisi lutho neBlack Life iBlack Life umsebenzi wayo ukubaletha bezokhuluma izinkinga zabo sibalalele singabajaji siza ukuthi bathini kodwa okuhlanisa thina nabo ukuthi bezosinikeza indaba nje abakushoyo oqhamuka kubona beyimele qinqo kunje ngoba kunjalo okunye kulandelayo ukuthi iyaqhubeka i-pharmacy yethu yasebenza as usual abantu bayafika bezothatha lokhu sesikhulume ngakho okubizwa ukuthi sibambelelo ekakhulukazi qhubekani ke nifike egameni lokuthi ke i-pharmacy yethu inilethela izinto zibe seduze nikhumbule ukuthi kusaqhubeka futhi kuyasetshenzwa kiwa phambili njengamanje ke silethe idliso babiza ngedliso ke leli libizwa ukuthi izinyembezi zengane leli dliso ke lihambisana ne-episode ke yakhulunywa umunye usisi kwezinye zeqephu zonhlelo zethu ekhona ukuthi ke mangabe ubaba wengane sahambela kude nengane uhambela kude nawe noma ke unina wengane noma ke lo muntu othandana nawe ufuna asondele eduze khona inyembezi zengane ezatholakala kwi-pharmacy yethu ungayithola mawukude neTheku ngo-1000 kuhlanganiswe nemali eKorea mawuseThekwini namaphethelo uzoyilandela wona kwi-pharmacy u900 uyayithola futhi kunje ngoba kunjalo qhubekane ke King Sithaka bese ke usho udaboze ngalo #King Sithaka bese usho udaboze ngalo nansi inamba igijima ngezansi uyakwazi ukuthola futhi uma ufona kuleyo number kontathu wethu okhuluma naye office noma CEO uqobo ukhulume naye uze ukuthi bazokusiza ngani last but not least ingane zakwethu mangabe ngisuka advertise into nokwazi ukuthi nabanikazi bayikhokhele ukuze ibe neslot esisebenza ngayo la usithaka kalaphi usithaka kayona inyanga usithaka akazi ukusiza ngalutho ekuthena kunikeze lelo khambi mina ngazi lutho ngaza ukuthi ngiyipresenter nje ukunikeza lokho okulethwe abalaphi bendabuko kwi-pharmacy yethu injengoba injalo mahlangana nami endaweni ke ungabe usungibuza ke Sithaka siphi sibambelela awu ngenza ukuthi akusiyona inyanga ngiyena uDr Sithaka ngosichaka nje qinqo asikhulume ke sizwe ukuthi namhlanje sizokhuluma ngani asikele straight odabeni lethu sabona bhuti yebo mhlonishani njani sikhona njani siyaphila King Sithaka mfowethu kwayintokozo ukuthi sibe nawe la ohlelweni sithembe ukuthi njengoba sihlangene nje nawe kukhona okusasifubeni kodwa asiqale phezulu ubani lo igama mina isibongo mfowethu ikuphi indawo okhulula ke kwelakithi kuse Potchefstroom mfowethu thatha usibeke ngoba mina indawo yangakini angiyazi ngithi angaze ngikhulela ngala ukhulela ngakhona bekuyindawo enjani abantu bakhona baphila kanjani nanokuthi ke nje konke esifisa ukwazi omunye umuntu ongathi mawuthi indawo yangakithi woza kuyo inamava u1 2 3 ungayithatha uyibeke phi mfowethu indawo yasezweni lakithi mfowethu hayi indawo nje enabantu mfowethu abakhulekile nje iningi labo abantu abakhuthele ngasekulimeni yeah yebo mfowethu bakhuthele nje bayisebenza abantu bakhona yebo ngayichaza nje kanjalo inothile inemfuyo yes yebo alright mfowethu usithatha usibeke odabeli lakho ngiyazi ukuthi lude kakhulu futhi lujulile kodwa ke awusithathe from eqaleni mhlawumbe wona ukhula nomndeni wakho uthi umndeni ungakanani nje yonke leyo nto le mhlawumbe sibriefe kancane before singene straight ukuthi ke ufika kanjani lolu daboze ngalo lapha ekhaya shuthi mfowethu King Sithaka ngizayile emndenini mina obumkhulu ngoba umndeni engizalwa kuona insizwe engizalayo bekuyinsizwe impela ebiganiwe ngoba manje bebathathu enesithembu okay insizwe ebiganiwe impela futhi eganweni kwayo ibinamandla yokusi-afforda sonke isithembu sakhe kanye nabantwana bakhe bekumuntu nje obekade eyindoda ebikade iphiwe nje inamandla yebo manje nibangaki lapha ekhaya abantwana kushuthi sisonke nje phakathi wekhaya nje ngoba sakhe egcekeni lodwa siba u15 15 yebo impela siba u15
Hayi ibingalali le ndoda. Hayi ibinamandla yona. Okay. Hayi yonke indlela. Ungayicabanga futhi. Yeah, so emndenini ke vele manisuke nibaningi futhi niqhamuke stage kune ama challenges amaningi angakuthi mhlawumbe abanye ngiyazi ukuthi ubaba uthi benikhona kodwa ke in terms of ukufunda nani yonke into bekhamba kanjani? Kushuthi ubaba ngasekufundiseni ngathi iyona into bekade ngayiphiwe bakithi. Ukuthi enake ukuthi kumele sifunde. Okay. Mhlonishwa ngasho lapha impela yena ubekade ephiwe impela ukuthi singalambi. Yebo esakhelile futhi sisenga lapha phakathi kwegceke sidla amasi kodwa akayinakanga le yemfundo. Yayona into angaphiwanga yona ukuthi esifundise. So nazabalaza nakhula ke kwafika esikhathini sokuthi senibadala nani seniyayibonela ubaba uhlale nani for how long? Mhlonishwa mangakuchazela nje lesizwe le bekade kuyinsizwa nje ngiqale la besizwe bekade inamasimu elima ekhuthele ubaba esiphilisa nje kahle akhile yabo. So sithe uma besikhula uba mina njengoba ngimdala mina bengade ngisondele kuyena kakhulu. Kodwa manje besingaxoxile ukuthi nobaba mhlawumbe nginikeze ulwazi lokuthi mhlawumbe njoba ekhuthele kanjena izinto zimvuna kanje amasimu nemfuyo. Mina kufanele ibuphi lobuhlakani loba anabo abukhonayo. So kuthe kusenjalo ngisathi ngiyazama uyinazi efana leyo hayi kushuthi uNkulunkulu asiyamthatha esingakapheli isikhathi eside nje ukuthi simjwayele ngoba besingabantu bebengabuzi noma yini. Okay, yes. Yes. So uma uNkulunkulu emthatha kuyacaca ukuthi angithi nje ubusho ukuthi ube indoda kuyiyona benikhona ekhaya. So nina senikhulile manje nonke ninefiso ukuthi nami ngifuna ukuthi mangikhula ngenza 1 2 3. So kukhona nebe nikufunda kuyena emsebenzini awenzayo mhlawumbe nani nikwazi ukuthi niqhubeke la agcine khona. Mabamanga besingafundanga lutho ngoba noma ngibe ngiseduze naye kodwa kushuthi mina angazi uma ngiphiwa nginamandla okukhuthala lokho bekade nakho ngoba uthe ubaba noma esambile mangithi ngiyahlala ezihlalweni zakhe lezi ngoba umndeni wonke uvele wabheka mina oma babheka mina abafowethu babheka mina kwacaca ukuthi lokho bekade kwenziwa ubaba sekumele ukhiqizwe mina manje. Manje ngabe ngisathe ngahluleka ngabamba kwaphunyuka ngahluleka angikwazanga ukubamba entweni ngoba nami ngibe ngiyenza into enza ubaba kodwa manje ngibona kungabambeki. Ngibona kuphunyuka sase siqoqodwa ke ukuxakeka lapho King Sicaka mfowethu kwaba kumbi nje emndenini kwaba kumbi nje mfowethu ngalendlela yokuthi abafowethu ababekhona kumele ngabe ngisizana nabo bafika insizwa nje esizalwa nazo zisikhombisa. Manje lezi ezu5 ucishe ungayibaleli ebantwini abakhona ngoba abantu abahlala nje besematshwayeleni bengayinaki into okunaka ikhaya. Manje bengigcina nginalaba futhi laba babili ke sizama nabo kwasho ukuthi mina njengoba ngimdala mina kufanele ngikhombisa ayinami amandla bengeke. Kufanele nawe ubambe iqhaza libonakala ngoba phela umdala wena futhi bathembe wena yonke into le. So from lapho mfowethu wasewenze njani ngoba na phela ukuthi amandla awaveli ekugcineni abashintshe ekutheni bona bafuna ukubona wena u-actor esikhaleni sikababa futhi ubenza belale bengadlili belale bedlile njalo. So nazi izinto uyasho ukuthi ayihambi kahle amasimu kwenzakalani ngawe imfuyo kwenzakalani yonke lento le. Hlonishwa wami ngithe mayithi ngiyangena emasimini angiphika ngathi ngiyangena emfuyweni imfuyo ngayibona nayo iphela nje imfuyo emveni kababa ngayibona ifa nje imfuyo ngaze ngazama amatoho mangizama amatoho ngenhlanhla khona incontract efikayo ezweni lakithi izokwakha mayizokwakha ngase ngiyaqashwa nami khona angiqashwa ekwathi kuba ngconywana ngokuxosha ikati eziko kuthe makusuka lapho uyavesana yawuqeda lo msebenzi ebizoweza yahamba le contract laqala phansi usizo bese maqale phansi usizo kwangiphoqa ukuthi hayi angisuke emakhaya angiye ngapha esilungweni nami ngiyobheka amadoda ukuze ikhaya lizama akwazi ukusimama
ngangibamba one day emandiyeni kuphele, ngibamba amatoho one day kuphele. Hhayi kwesikhathi kube nzima Mhlonishwa, ngisho nento yokuthi ngiyise emakhaya ukuze kulalwe kudliwe. Manje Mhlonishwa baze bangidabukela nama abantu. Ngabe ngidabukela abantu lana bathi hayi wemnumzane siyalibona usizi lakho. Lalela mnumzane njengoba silibona usizi lakho nje. Cha iba nesibindi nasi isibindi ngathi nafowethu sengihlupheke kakhulu. Ukuhambeni kwababa ngihluphekile. Umndeni wami ulambile. Mfowethu kwasani engayibona njengamanje isibindi nginaso. Noma ungathi angithathe nansi inganono ngiyofuna imali futhi sengahamba mfowethu. Ngoba ngibona usizi lakithi abantu bebulawa indlala ngikhona. Manje Mhlonishwa baza abantu bangitshela ngezinye izinto uthi hayi ukhona umkhetheni laphandle. Wenzani umkhetheni? Hayi izinto akunikeza zona ayinabo ubungozi sithathe. Nawu sekukhulunywa ngokuthwala. Mfowethu. Yo? Ikhona ukuthi nje ngisuke ngilisabe ligama kulibeka kanje kodwa mfowethu ebengifisa ukusho khona into okuyilethe kini wena uthi uletha into enhle kanti egcineni lonto enhle izoba ukukhala nokugedla kwamazinyo empilweni yakho nasempilweni yomndeni wakho. Mfowethu phakathi kwekhaya ngiyacabanga ukuthi mfowethu bengithi ngizoyisaba ukisho lento. Kodwa ngenxa yokuthi mhlawumbe mangisho khona omunye umuntu mhlawumbe olalele uzosizakala. Yes, inhloso leyo vele. Ngizolisho mfowethu lokuhlupheka kwami, mhlawumbe ukusho kwami, mhlawumbe khona umuntu onokuhlupheka kufane kwami, uzogcina senza lento engayenzayo bese sebasenkingeni efane yami. Mfowethu ngathi ngiqeda usizi emzini wakithi kanti ngizofaka usizo olungaphezulu olusize bengithi likhona. Yo. Kwenzakala. Bakholwa mfethu ezongitshela ukuthi asizothandaza sentabeni ngizosizakala. Mfethu ngabona engathi ihamba kancane lento yamakholwa. Mfethu ngaya kumkhetheni mfethu. Ngafika umkhetheni ngafika nje unyaka uqala mfethu kwakuyila kuFebruary. Ngaya mfethu ulo mfethu. Mangiya mfethu ngahlala kakhulu ngalendlela ukuthi ngaze ngabuya nje unyaka usiyophela kwakuyila nje ngabo November sengibuya. Yo lokho uhambe ngoFebruary. Lokho ngihambe ngoFebruary mfethu. Yokwenza into eyodwa nje ukuthwala. Mfethu khona lento uthi uzokwenza into wathi mhlambe uzokwenza into ezokwenza ukuthi ungabisakwazi ukuphila kahle empilweni yakho yonke noma kuthiwa usunayo imali. Hayi. Oh yeah. Mfethu ngiyile umkhetheni wangithwalisa kahle. Sure. Ngoba ngithe mangibuya ngabuye nginikeze umdlwanyana omncane nje wekati. Wathi leli kati ilona elizongivusela zonke izinto ubaba wayekade enazo ebekade seyifile. Ngaba nethemba ngoba ngangivele ngifuna lokho. Ngoba ngizonda ukuthi ngibona umndeni wami senhlophekweni. Hayi ngabuya nakho wathi mangibuya nakho hayi ngabona ngempela mase ngifikile yabona amasimo evuka. Kanti likati lizokusima likhula bese lizala amanye amazinyane lizala abamaningi nje amakati la egcekeni. Kanti futhi ukuhlupheka ilapho esengikubiza khona ungaphezulu ukuhlupheka lokho ebengithi nokuhlupheka. So now sekuyabuyela esimeni usubona amasimu ubona nekhaya lisimama namakati aqhubeka yana. Pho ukuhlupheka kuza kanjani phela amakati isilwana nje sidwayelekile esaziwa wonke umuntu. Mfethu ngiyathanda mfethu ukutshela manje ngiyafisa uba namandla ukuthi ngikutshele into eyenzeka. Mfethu into eyenzeka ngane yakwethu balaleli. Kwathi mangabe ngibuya nalento waqala koma babe khona. Sure. Vele uma bashona. Hawu. Ngathi beshona uma lamakati mina nginakile amakati ngibona mina sengivukelwe imfuyo avuka imfuyo avuka amasimu avuka umuzi ngaba nezimoto. Kanti lamakati njoba ekhula nje kanjena iwona azobe esedla kwasani phakathi kwegceke bese sihlafuna kasani eseqhuphoza kwasani. Yo ngalendlela ukuthi beke kulala umuntu sothi uyavuka umuntu seqhuma amehlo umuntu. Kalezi izinto lezi seyiphenduka zayizilwane lamakati mfethu alethwe yimina. Ngiyacela umndeni wami ungithethelele. Njoba ngikhuluma le nkulumo ngiyacela bengithethelele. Nami ngiyayisola.
umndeni wami ufile, umndeni wami njengoba ufile busubulawa ila makade bese phinde waba izilwane ezisabekayo. Sengifisa ukuyixosha engasaxosheki ngoba bekuzalwa ingane la ekhaya, ingane kuse iqwebhekile kanti lokho qwebheki khona okuzogcina sekuthatha impilo yayo. Yo, Oma bahamba bonke emhlabeni, ingane ziqhuma amehlo edlule emhlabeni. Abafowethu laba bavele baphenduka abadla inyawupi. Laba bawu-5 baba namabhadi ayisimanga phakathi kwegceke, bashawa umphakathi, baboshwa, base bebona ukuthi kunobe behlala ekhaya baxolela ukuhlala emgwaqeni ngoba bebona ukuthi kunzima phakathi kwalegceke kuyashisa. Bawuhlala emgwaqeni baba ama-street kid. Abanzima phakathi kwekhaya. Ngabona late ukuthi lento eyenzakalayo ekhaya kufa abantu kanjena. Imini imbangela yala makade engifike nawo. Kwase kungcono ngisho leyandlala liyana kunalokufa lokho bese kwenzeka. Ngase ngibona kusengasekho isidingo sokuthi kucebe mina ngedwa, ngibe nezimali, ngibe nezimoto, ngibe namasimu ngoba sekudla mina nomkami kuphela lana. Akusekho lutho kwasana nomkami lo ngithi umkami umuntu njena naye oyinto engachazeki nje. Oyinto engachazeki nje. Manje bese nginakho ukuthi ngiyafisa ukuyixosha lento, angisazoyixosha kanjani ngendlela esekunzima ngayo. Manje ngafisa usizo lapho engasizakala khona ukuze kuxoshweke lento, ngcono ngibuyele empilweni engade ngiyona. Washo ukuthi ayisekho into engizoyenza ngoba vele umndeni angisenawo. Kahle kahle wena ukhule uwumuntu owuthandayo umndeni wakho, owunakekela, ofisa ukubona ungekho enhluphekweni, usendaweni ekahle. Zonke inqumo oyithathile uyithathe uvikela umndeni wakho. Kodwa manje lento isijike dicelela phansi wona lo mndeni obuthi uyawuthanda, uyawuvikela, ufuna uphile kahle. King Sithaka, eqinisweni nje lilonke ngise ngene kulento ingoba nganginothando lomndeni wami. Ngifisa lento ubaba wayenza ngayo ukuthi umndeni wakhe uphile kahle kanje, nami ngihlale kuloso sihlalo. Ubaba ephila bengafi umuntu, maba manga besidla siphila kahle. Kodwa mase kuhleli mina ngoba ngithi nami ngifuna ukuhlala esihlalweni sokuthi umndeni wami uphile kahle. Kodwa ekuphileni kwami nalomndeni imina okuqala owenza umndeni wami uthi ungcwatshwe ubuthaphuthaphu ngenxa yokuthi ngafika nalesi sithwalo lesi. Bengifisa ngazuthi umuntu oyicabanga into ekuthiwa isithwalo, Hlonishwa wami. Ofisayo icabanga into ekuthiwa isithwalo ebonele kumina. Mina sengiyintandane ephindwe kaningi. Anginababa, anginamama, anginabafowethu, anginazingane. Ngiphila impilo yokuba yinhlwa ngenxa yesithwalo. Ngiyafisa ongangisiza ngibuyele yilabo bantu, angazi ngoba kwasale ukuceba kwami lezi imali enginazo angazo zizozenza. Uzidla nobani ngoba phela ngabe labantu engibathanda abasekho. So omunye umuntu uyabuza lapha Mhlonishwa ukuthi njengoba yonke into othuna oqale ngayo yayishiwo ubaba futhi wayekhona ukuniphilisa, yini eyenza ukuthi lezi zinto inyamalale uma engasekho? Wayengefethole ubaba, ayikho into akuhlebelayo. Hlonishwa, King Sithaka, abantu bakudala sengiyakholwa mangabe ngizwa kuthiwa babe nezimfihlo abazi babeze beye nazo egodini elibeni. Yes, ngoba ubaba ngangisondele kakhulu kuyena, kodwa ayikho neyodwa into wayeke ngihlebele yona. Manje uma sekwenze kanje ungenzeka ukuthi okwakhe mhlambe wayekwenze ngenye indlela ukuthi abantu bengafi. Mhlambe mina lokho engikwenzile kwenze ngenye indlela yokuthi angicebe kodwa kube khona abantu abafayo. Angiyazi lemfihlo ubaba wayinayo yokuthi ebe namandla angaka, elime amasimo angaka, at the same time ebe nemfuyo engaka, kodwa umndeni wakhe uphile kahle ungafi umuntu. Ungani mase kuyimina bese sekufa abantu kangaka ngoba nami ngithi ngizama lo umndeni wami ngothandana. Phela umndeni. Yes, wona from the start ngesikhathi nikhula uqeda ukufunda noma ukufika esikhathi somdala, ikhona into ofuna ukuba uyona mhlawumbe ehlukile nale yasekhaya, mhlawumbe ubaba wa refuse cha ayile noma mhlawumbe wayekhethela wona nje ufuna ukulandela izinto ezikababa? Mhlonishwa, ukuqala kwami nje ngisemncane angilokho ngithi mina ngifuna ukuba udokotela. Ngangithi noma ngiyibuka esibukweni ngithiwe sengibhale igama lokuthi Dr. Godlimpi Chamani, ngoba isifiso sami nje ngangithi ngifuna ukuba udokotela. Ngangike ngiyibuke ngigqoke ijazi, ake ngithathe ijazi elimhlophe ngilifake ngize ngibuke esibukweni ngibuke ngudokotela bese ngise ngibhala ukuthi doctor. Kodwa ubaba ongizalayo
wavele wasikhipha esikoleni wasesifake iy'nkomeni wathi asiluseni iy'nkomo asingene emasimini siluseni iy'nkomo angayikholwa lento ethi udokotela ukuthi into ekhona engasheshe ekhaya. Eish. Saphuma kanjalo futhi ey'koleni. Eyi mfowethu manje-ke asiyigoqe le nkulumo. Wena osukudinga njengamanje ukubuyela enhluphekweni, ukubona ukhululekile, but omunye uzoyibuza ukuthi uzokusiza ngani ngoba already vele abantu bakini sebehambile. Mhlonishwa wami uthandekayo nani balaleli. Kahle njengoba sengifisa ukubuyela enhluphekweni ingoba sengihalele ukuthi leyo nhlupheko ingibulale khona ngizokwazi ukulandela laba abantu laba bakithi bengibathanda kangaka esebefile. Kahle sengifisa nokuthi ukube umphefumulo umuntu uyakwazi uyikhipha wona ngabe ngiyayikhipha khona nami ngizolandela laba bantu bebone ukuthi ngiyayisola. Lokho engikhona kumanje angisakuthandi ube nje ngiyakwazi ukwenza ingakho sengifisa ukuthi owangifaka lento wanginikeza lento ngifisa ngathi ngakuthatha khona ngizobuyela ekuhluphekeni ngife makuyothi ukuhlupheka kuyabulalana ngife ngoba kube ngakwazi ukucabanga ekuqaleni lento ngangobekezela ngoba kuthiwa konke ukuhlupheka kuyadlula kodwa mina ngizanginike ukuthi ukuhlupheka ngikhona nomndeni wami uzodlula. Eish mfowethu ngiyakuzwa sithemba ukuthi usizo luzotholakala futhi nawe uzokwazi ukukhululeka before kuze kumoshakala ezinye izinto futhi oyibuka but sekulate kubona ngathi zonke izinto ezigugu kona seyihambile. Hlonishwa kunjalo late kodwa sengifisa ukufa ngoba usuku nemini mina angisakhona ukulala kahle ngenxa ukuthi ngicabanga abantu esebefile ngenxa yokuthi mina ngafikisa lesi sithwalo phakathi kwekhali lapha. Eish. Uhle ukufa noma kuthiwa akuzongisiza ngalutho ukuhlupheka kodwa egameni lokuthi khona ubuhlungu engizobuzwa ngoba into esingidina kakhulu ilento ukuthi kwasani ngifisa ngiyayithola sengifisa ukuhlupheka ngibe nobuhlungu benhliziyo bokuthi ngiyahlupheka ngilala ngadlile khona ngizogcina nami ngibalandeli laba futhi nodadewethu noma bami. Esinqumeni wasithatha uthatha lento namanje usayigqatsha ngaso. Hlonishwa ngifisa ukumba umgodi ngiyifihle indlela engasayigqaji ngayo kube kuya ngami nje ngabe ngimba umgodi ngingene kona bese ngiyayigqiba ngingabonwa na umhlaba ngiyazisola kakhulu. Sibonga kakhulu mfowethu sithemba ukuthi sizokwazi ukuxazululela udaba uma uNkulunkulu ezivumela nawe ukwazi ukukhululeka ubuyele empilweni yakhe normal. Ngiyafisa kakhulu mhlonishwa uma ngabe bekhona nje abantu abangaba nosizo lolengilona ngoba angifisi ukuthatha intambo kodwa ngiyafisa ukuthi kube khona indlela ukuthi ithathwe lento ihambe ngibuyele ekuhluphekeni engangikhona abo ngoba nobaba sengambiza afike ngamaphupha ngibona ngephupho baba ngifisa ukuthi engisize ngibekile lento owayekade eyiyona manje ngesikhathi sami kufa abantu ungani nje ngijeziswelani kangaka makuyothi lento engayifakayo cela uNkulunkulu nami engithethelele nami ngangazi ngenzani. Mfowethu sibonga kakhulu. Hlonishwa. Enhluphekweni zonke abantu abakuzona khona inhlupheko elandwe abantu beyilanda kubafundisi beyilanda kubakhokheli belanda izangoma elanda inyangeni beyilanda kubantu ababathembile emphakathini abakholelwa ekutheni bengenza izinto kangcono. But la sikhuluma ngomuntu othi inhlupheko ilandwe uye ngenhloso yokuthi uzama ukusiza abantu bakwabo. Asazi ukuthi wena mawuphawula ucabanga kanjani ucabanga ukuthi lento ingahleleka kanjani ukuze ibe yiyona abuye aqonde kulungile afe ngoba naye usebulele noma ucabangela inhliziyo yakhe enhle ebezama ukusave umndeni wakhe. Asazi asikho kwiposition yokujaja. Remember asikho endaweni yokujaja noma yokuhlulela izinyanga noma belapha bendabuko asinankinga nabo. Kubalekile ukuthi sifundise umuntu osekhaya uma uthatha isinqumo usithathe sawucabangisise kahle ukuthi udingani. Igama lami King Sichaka ngwalapha kaloqala eBlack Life TV igama lohlelo ke impande zama-Afrika uthando lunya siphinde sibonane. The Black Life TV.